Usiyabonga Mkhize oneminyaka engamashumi amane uyilungu lweANC kuWard 101 eKwaZulu. Umkhize uthi nguyena owathola amavoti amaningi kulabo ababebekwe ohlwini lokumele ANC okhethweni. Uthi ke wathuka kwaphela naso zwanini uma iqembu lakhe selimtshela ukuthi ke igama lakhe selihoxisiwe ohlwini oluhanjiswe kuIEC. Uthi iANC yamtshela ukuthi ke lokhu kungenxa yokuthi igama lakhe aliveli kwababhalisele ukuvota kwaIEC yize esevote kathathu ngaphambilini endaweni eyodwa. Sifisa ukwazi ukuthi le process asebeyirana bona ngalendlela asebeyirana ngayo sebekaza ukuthatha iID number yakho bayokwenza lento yokuthi wena washona ubuphila. Ngoba befuna ukuthi bafese inhlozo zabo uNC uyahambisana inayo lento. Umkhize uthi iANC ithathe imbangi yakhe ethole amavoti amancane ukuba engenele ukhetho lokuba yikhansela endaweni. iANC ke esifundazweni iyavuma ukuthi zikhona izinselelo esabhekene nazo ngaloluhlelo lokukhethwa kwabaholi bomphakathi. Laba banezikhalazo ithimba aliqedile ukuyilala loqhubeka lilalele futhi. Uma sinobufakazi obaneleyo obukhombisayo ukuthi ngempela lowo ofake isikhalazo yena bekumele ekhethiwe siyombuyisela. Amanye amaqembu aphikisayo athi lolu hlelo aliphothule kahle. Senze isiqinisekiso ukuthi indawo eziningi KwaZulu Natal sibe nabantu abazosimelela emawadini ngisho neindaba ezingajwayele ukuba nabantu khona. We have 901 candidates standing in 901 wards. I think that's a testament to the hard work that's gone in by the party. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini.